Yabo mfowethu, ake ngichaze ngoba ngiyazi ukuthi ngididekile. Yabona uma uyindoda usuphumile ebufaneni wangena ebudodeni, usuyindoda wena unomfazi. Iyeke lento yokuthi mawuthi uyasebenza uqashiwe permanent, uthatha imali wena uyoyidla nabangani bakho ihlala kuwe. Akuyona yakho leyo mali, akuyona yakho. Mali makuthi uyasebenza wonke umholo kumele uye eMfazini. You understand? Lokho kwasho ngisho uNkulunkulu, uyakwazi na uNkulunkulu ukuthi imali kumele lo mlobolile bafowethu, kunomehluko phakathi komfazi ne-girlfriend. Ononkroyi akushuthi abafazi. You understand? There is a big difference between umfazi nomqwayizi. Ungabona ungahlali nentombi yakho, ubona imali esibini sokucela imali, unonkroyi loyo. Kumele uvele udubule phezulu same time, izodla imali yakho lento. Kodwa umuntu wabona kuzalela ingane, qhubeka hlala nawe. Leyo muntu uhlelekile, uyayazi into ayifunayo empilweni. Dela abakubo azohlala nawe la. Uyakubekezelela njengoba unjalo uhlupha nje. You understand? Lo muntu uvuka ngisho engathandi, akufakela amanzi okugeza, kumele umhloniphe. Kumele umondle. Ungabona indoda isebenza nomfazi isebenza, ngeke niguge nonke. Noma ningaguga nonke uzogcwala imlanjwana la ekhaya. You understand? Because lo muntu uyasebenza nawe uyasebenza. Kunama opportunities amaningi abafuna umnikeza wona bese bamhlaba. Njengoba nabo bahlaba nje emsebenzini. You understand? And uzothola ipipi elingcono kunelakho. Bamudle umfazi wakho emsebenzini, ungekho wena. Into eyenza ukuthi abafazi bagcine befuna ukuyosebenza yiyo lento ukuthi amakhanda nasebenze. Umuntu uyahola wenze izinto eceleni, kodwa leyo mali yonke eyithathu uyayiphuza. Uyididi umunjalo. Uzele unezingane. Kumele uthathe leyo mali unike umfazi wakho. Makuthi akahlelekile ekhanda miyeke uthathe omunye. You understand? Yeah, yeke uthathe omunye onengqondo ozomnikeza leyo mali. Akuyona yakho leyo mali. Ngifuna ukuntshela abafowethu. Mina mangithi abafazi bengaphi imali, mangithi mina abantu besimame bengaphi imali, ngisuke ngithagethe abantu bami engibazi ukuthi ngobani engikhuluma nabo. You understand? Mina ngeke ngithi ngibona intombi namhlanje ngihlangana nayo la emgwaqweni yithi intombi kimi, baby ekhaya kunomcimbi ngicela ungithengele inkomo, ngivele ngikhiphe isibhamudela into engidubule phezulu. You understand? Uyangijwayela wena. Ngithandana nawe izolo sekunomcimbi ekhaya kimi, somele ngithenge inkomo manje. Ha? Somele ngizosinda manje ekhaya kimi. Before sithandana mina nisindelwa bani? Uyangijwayela kahle kahle. Ungenza isithutha. Uma kuwukuthi uyindoda bafowethu, ngifuna ukunithiphisa manje. Makuwuthi lo muntu ohlala naye endlini yambona ukuthi uright ekhanda. Kunezinto okumele umgunyaze kuzo ukuze abe right. Umholile, umfazi wakho kumele azi ukuthi uhola nini. Umusebenza mina, kumele umfazi wakho azi ukuthi uhola nini. Ushayisana nemsebenzini, usebenza nobani. Kuphi? You understand? Umfazi wakho angithi lo ohlala naye endlini. Intombi ungayitsheni vele iqiniso. Izokuhluka. Yabona nje intombi mangukuthi uyajola unomfazi endlini, then khona isinqanazana esikhona ngapha ngaphandle. Lo muntu loyo ungachithi na isikhathi. Mawunomfazi. Awe lodwa lilungile man. Qeda uhlala iviki lonke ungayiboni lento. Vele akusizi ngalotho. Less makuthi ufuna ukuphuma emfazini wakho. You understand? Kodwa makuthi uyijongo bafowethu,
akumelanga uvume ukubuswa igirlfriend umfazi wakhe khona. Yikho kwenza ukuthi bagcine abafazi benu besuffocate bese banishaya banithela amanzi abilayo. Bathatha imali zenu bayobheja amadoda. Isuka lapho wena mawuthi indoda eqotho uyasebenza noma uyijolela la ujola khona. Uthatha imali, uthatha ikhadi unikeza umfazi. Umtshela umfazi wakho ukuthi mama angifuni ukuthi inyanga yaphela ungicela imali. You understand? Nayi imali yami. Uzokunikeza kuyo leyo mali yakho eholile. Uzokunikeza. Eyokuthi uhambe uyophuza makuwukuthi uyakubona ukuthi unalo uthando uyamnakekela. And don't forget ukuthi abantu besimame abakumiselwe ukuthanda amadoda. Bamisela ukwathobela abawahloniphe. You understand? And umuntu mekuthobela ekuhlonipha wena sekumele umnikeze okungaphezulu kwalokho, because umuntu mekuthobela ufethu ukuthoba, umuntu okuthobela akakubheka emehlweni awuqala lokho. Akakubheka emehlweni umkhuluma. Ukuthobela uthobile lo muntu. Umuntu ohloniphayo akuphikisa umkhuluma. You understand? Ngitshengisa impawu zabafazi omeni bathathe nina, hayi laba bagqoka amaphenti bese bayaphuma bahambe baye emashurenki, baphuma baye emabhishi. Zinyoni lezo. Ngisho umfazi into othi uma uyicabanga manje siyezi. Yeah, that's what I'm talking about. Nkosikazi, umuntu omkhumbula ngisho ulele naye umbambi la nje umkhumbule. You understand? Uyena umfazi wakho lo. Umuntu okwazi ukukutshela ethi baba kaSibanibani impuphu iphelile abantwana bana kudla. Hayi umuntu ozothi mefike ekuseni thole nga-93 missed calls efona nama-message awu-20 ididi phungalenja awufakanga imali abantwana. Akazi nokuthi ukuphi, maybe use-government moshari ufile efona kuphela inja. Cabanga ukuthi abantu abambadlani wena uhleli la udlisele abantu abambadla yini. Nazo ingane zakho zokhula zokuthuka ngaleyo nto. Yayizwa le nto leyo. So bafowethu qaphulana kakhulu uma nithatha abafazi. Nithatha abafazi abazokwazi ukunithobela banihloniphe bese niyabathanda. Understand? Thola umuntu ozokuhlonipha akuthobele wena bese uyamthanda. Finish. Thank you very much. Please subscribe YouTube channel Phungalenja TV. Thank you very much.